PSL Pulse bafethu, we are live from News Cafe Measdal bafethu. Ngiphethe umshefane. Puti kunjani? Hayi futhi ngikhulekele Nkosi yami nje ngabafana bami bezodlula beqhubekile kuma group stages nje namhlanje uyabona Nkosi yami ukuthi insizwe yazimhlophe kuhle nje si supporta nje abafana kuyakhanya Nkosi yami noma ngabe kumnyama kodwa kudedile kumnyama kwa avela ukukhanya. Asibonge bhuti, asibonge bhuti. Habonga Nkosi yami. Ngifuna ukuza kuwe ukuthi kule lineup leba ucoach ayivezile. Mawucabanga ukuthi so wina ngesikobani because akuna draw namhlanje. Utry yiko Nkosi yami iMexico ngizofaka ngaphansi kwegudi ngo2-1 nje Nkosi yami yazi noma ingathola lilodwa nje Nkosi yami kodwa nje ngiya kubika nje ukuthi besikhona ngidlala ngakubo ngizoba hadlisa upelepele wangakubo angini ba hadlika libashawo ngizobabela bona Nkosi yami mina into ngize ngizwekele ngizovana ngidlele usweet Nkosi usweet Nkosi but wami awuthi singayenzi bende nesoyiceda after game Nkosi yami uyangazi noma emva kwegame ngizobe phela ngihamba impela ngishelela Nkosi ushelela kuphela wehla kuphela ngitshela ukuthi abhoshile Nkosi yami abhosha impela uMexico akubhosha Nkosi yami namhlanje ngiyanizwela abhosha impela wayi nisho pelepele wena uyophusha ushakalaka asibonge siyabonga Nkosi.